funa lento insindiso uya-understanda lento insindiso ngoba izokusebenza nje manje izokusebenzela lento insindiso izokusebenzela insindiso izokuphumuza kule stress zonke obuya kizo zakule family yakho. Salvation will give you peace. One of the thing that insindiso yenza mayifika empilweni yomuntu inikeza imbazana ikunikeza ukuthula, right? Insindiso ikunikeza ukuthula ongazange lithi iBhayibheli okudlula ukuqonda konke, yabona. So when you are born again and you attend the church that teaches you about the salvation, then salvation is going to work for you. But if usindisiwe uthole lebandla elizodlala ngawe ngokuyenza ukuthi abafundisi badlala ngabantu, yabona. Kodwa abafundisi abangafuna abantu ukuthi bakhule enkosini bakwazi ukuzimela, yabona. Afuna ukunikhipha nibola mthuthu, yabona ngane anikhiphe nibola mthuthu anganiteach amaqiniso ukuze aliberate ingqondo yenu. Because when you are in the church must liberate you spiritually and physically. The Bible says, they went up Israel. They went up. So ufundi Bible nje ufunde nje Bible you never understand ukuthi Israel were delivered twice. They went up. Nje magama Israel bekasemgodini ngokusa khishwa emgodini aphakanyiswa. So salvation mayifika, it must provide you, it must deliver you physically and deliver you spiritually. 2 years. And then salvation must work for you. Then your salvation must work for you. It must work for you. Right? It must work for you until abantu abakubukayo bathi wow. Wow. We know this guy. Ngakasindiswa. But we know this guy sekasindiswa. It must work for you. The coming of the church every Sunday, it must not be a norm. No, something I flew into now and normal. Just say I'm going to church. Then I'm coming back. Then I'm going to church. Then I'm coming. It must go to church, come back. Go to church, come back. And then suddenly a light must shine. Amen. Emozo Jesu thini uthi makukhanya ukukhanya kwenu phambi kwabantu ukuze badumise ulihle osezulwini. So there must be a light that will tell people, lo akayi esontweni. Akayi nje esontweni kunezinto afika zithole makafika esontweni. Amen. Ikhona bazalwane. Amen. So that's why for a pastor make sure that your church is growing spiritually. I don't care so much ngokuthi uzela unjani. Anandaba naloko. Into emnandi ukuthi wena wesajalo ungenile like ufana nemoto ibe igula yangene workshop. Because mazalwane yangene workshop then mood le moto na kanjani mayithola mechanic ophilile iphume le moto seyishise pipe. So salvation must work for you. Because nanje ufuna ukuthiphisa kuyo cela ukuthiphisa uyithathe. Don't come to church empty-handed. Bring your diary. Bring something to write on. Uma ngifundisa ibhale into engiyifundisayo because somehow izokusebenzela. Point number 1. Point number 2, ngicela ngenzele so.
njalo mangicela ukushumayela so uhlele ekhaya mafika ekhaya ufika ubona ifamily niyadla nabajatshela kumnandi bezwana but in a later stage before yolanda go and revisit the sermon anguyivakashele le sermon ubaba nekathini ngalento ayikhuluma lithi iBhayibheli the Ephesians were not like the Bereans. The Bereans were more noble than the Ephesians. Lithi labazali base-Efeso bebangafana nabazali baseBerea. Lithi abazali baseBerea bebahlambile. UPaul makafika Shumayele ntambama bazobuka lezinto ukuthi ngempela na uPaul was on course. Was he on course? Was he teaching the real stuff, or maybe Paul was just, as an age of 27 into something? Paul was teaching real stuff. They grew up. They was in some fast and his tunes. Mama Jude. Write down. Make sure you write down and visit these things. And read this thing and be challenged. Okay, who was more? Now notice I'm not preaching you to impress you because I'm preaching to teach you, to train you so that you can be independent. If you was away. Because if you was when you are. And full lento yama calls. Right, yama calls so Baba, it's okay. You're allowed to call me 24/7. It's okay. But I don't want you to call me until uzwemdala enkosi. You understand me? Angifuni lokho because lokho kuthi makama ngikwenza ube ulamthuthu. Ngikwenza udepende kimi. Then ngizoba necala kuNkulunkulu. Ngifuna ukwazi ukusimela baba, uyazi bengihlasele amadimoni. Guess what? Ngavela ngabiza igama lika Jesu kwenzeka izimanga. Yana senja that shows ukuthi njalo uyakhula enkosini. Shaya uNkulunkulu izandla kakhulu. Shall it turn izandla kakhulu. God, thank you Jesus. Hallelujah. So, wena awukho esontweni usensindisweni ngicela makhelwane. Khona lonke manje. Okay, esontweni usensindisweni. We are inside salvation. This is life. This is not just something ukuthi nje uqhitha isikhathi sakho. This means your life. And mina ngifuna insindiso yakho ikuphilele noma ngeke eduze kwakho. Angifuni insindiso yakho ikuphilele noma ngikhona mina. Angifuni usabe mina. Mina ngifuna ungihonorishe, ungihloniphe, but ngifuna usabe uNkulunkulu. Ngifuna noma ngingeke eduze kwakho lento isebenze la kuwe. Manje la kwazi ukukhuluma nawe uwedwa. Uthi hayibo uyafahla phela manje. Ngifuna usontiza njengelo kanje njenge Church of Christ. Lokuthi kuloko ngigadalana ngizosheshe ngiguge njalo umfundisi wakhona. Ngiguge ngiphele ngoba ngizongigada ngikhona ukulala ngizobala boshukela ngibe namatiye ngibe nayo into emzimbeni wami. So mina ngifuna ukukunikeza ivangeli. Ivangeli lisebenze kuwe ungasekho la eMbaleka. Use-university e-college, use-university eGoli eCape Town, uthi ngisindisile. I won't join these things. Hayi ngoba ngingathandi. But ikhona into ephila ngaphakathi kwami. Kube nginebandla ephila ngabe lishayela izandla. Kube nginebandla ephilile ngabe lishayela izandla kakhulu ngegama likaJesu. Likhona bazishayela uNkulunkulu izandla kakhulu ngegama likaJesu. So I see you go chapter 10 verse 19. Go Luke chapter 10 verse 19. There's a very much powerful scripture. Luke chapter 10 verse 19. Luke chapter 10 verse 19. Ngicela umama ngisangifundele ngifundeka nami uphethe ilapha. Isizolo funa ngesizolo bese umnyangifundela siyaphuma bazozana. Just give me 15 minutes. Yes. Ufuna umntanisa angifundisa on 19 angifundele ngesizolo bese umnyangifundela ngeKing James version. Right. King James version.
Funda sesiya. Bhekani. Yininikile igunya lokunyathela izinyoka. Asisho sonke. Bhekani, ngininikile igunya lokunyathela. Lokwenza njani masana? Lokunyathela. Ngenze njani masana? Ngenze njani? Nginikile. Ngizonika. Ngisazonika. Liyeza. Lisendleleni. Lenziwe njani? Sinikiwe igunya lokwenza njani? Lokunyathela inyoka. Nawo fezela, yes. Naphezu kwamandla onke esitha. Na legunya ninikelona lizokwenza mafika legunya. Nokwazi njani? Okunyathela imazone sisho sonke inyoka. Nani? No fezela. Nani? Naphezu kwawo wonke amandla ani esitha. So legunya lingaphezu kwamandla amazalwane esisho sonke ani esitha. Mfundisi ngicela 15 minutes yakho bese ngiyasuma la stage. Alright. Lokuthi inyoka but stands for demonic forces. But very dangerous demonic forces. Yes. Ukuthi nginikile igunya lokunyathela inyoka. Le nyoka, it's not literally snakes, but it's snakes. But it's a metaphoric shito kama umfanekiso umzekeliso kuthiwa inyoka, but not like snakes but these are dangerous demons. So tukunikeze igunya phezu kwalama demon ayingozi lokuthi wenze njani wanyathela. Right. Wenze yabazana siyazo kwenza yani wanyathela. Ngomagama lokhu wanyathela it's not like trembling upon them, but uwanyathela it's a sign of dominion. Nginikile igunya lokuthi ubuse phezu kwawo lamademon. Anything engaphansi kwenyawo zakho, that means yes over yona we. Inili kunya lokunyathela inyoka. Then no fezel still represent demonic forces, but very dangerous demonic forces. Right. And upon all the powers, and upon all come the seat, yes. Then Anisoze noniwa lutho. Anisoze asisho zonke. Anisoze. It's very important. Listen. It's very important to confess the word, to say, mighty way yisho lento. Anisoze nezehani noniwa. By saying it, you confirm it, you affirm it with the Bible. Iqiniso. Anisoze noniwa lutho. Manwanyathela amademon ngeke noniwa. Kungenzeka uzwe, but you will have a victory over it. Over those demons. Why am I teaching these things? Why am I teaching these things? Because siphila emhlabeni la kunabantu abathakathayo. You see? Siphila emhlabeni la kunabantu baloya. Wena ulele abantu bayaloya. Wena ulele abantu bagibela imfelo, wena ulele abantu bagibela imshanyelo. Wena ulele abantu bayaqapha ethadini lakho. Wena ulele abantu batshontsha inyawo zakho, wena ulele batshontsha inwele zakho. Now, the question is, okay, mina yobamsindise. Okay, this is a question. Mina yobamsindisiwe. Is it possible that I can live without going to the sangoma? Mbuzo. Ngabe yobamsindisiwe ngingaphila na, ngingathunyisa uduba, ngingathunyisa impepha, ngingaqophisa something na. Yes, ungaphila. Futhi uzophila kakhulu ungaphathi lokho. Why? Because deep calls unto deep. Sorry guys. Because deep calls unto deep. Umuthi ubiza omunye umuthi. Amen. Wena mawuphethe umuthi, nalo wayiphethe umuthi,
depend ukuthi lo uyephi wena uyephi. Kanti wena mawuphethe umuthi mina ngaphethanga umuthi, there's no attraction. There's no attraction. Ayikho into engimagnet emthini wakho. Uthi Jesu umbusi wakulo mhlaba uyeza. Uthi kodwa ayina lutho lwakhe. Utamphethanga nesinto yakhe. So zongatheka kanjani ngaphethanga into yakhe? Kwazi ukumthola ngoba ngiphethanga umuntu. Lithi iBhayibheli ophila ngenkemba uyofa ngenkemba. Meaning mabo hamba uphethe isikhali. So don't you cause abantu. Now khona abantu azobatheka ngesikhali. Yeah. So mo phethe umuthi. Khona baphethe umuthi ongaphezulu kwakho. Amen. Ngoba lenyanga zilingana. Lenyanga ifana. So ngumkweletu Sathane. Wakufika umadimoni amazongatheka ngokweletu. Anginabhodlela lamanzi. Anginaduba. Anginasinethe ngisithelayo. Angingamuthi ebulandela ukuthi ngithi mina unkambule ungaphiki naye, unkambule bayahamba labana abangabafundisi bayahamba laba bayahamba laba baphila ngani? Phila ngani mabahamba? Ngeke umuntu ongahambi sonke zehamba. Uyalisa musuku ungifaka mina. Angihamba. Ngahamba ngaqeda. Ngahamba ngaqeda. Ngayithuda ingisebenzele. Nganikezwa inyanga mina umuthi kwakuthiwa uMesaki igama lawo. Ngawufaka la. Kula mabhruku akuthiwa uTalk to Me. Le bhruku lana esikhwama esincane la. Athi lo muthi ngizathi mangingena emsenzeni nginqamule ngithi ngikhafukhafule babele bazongithanda. Angilwanga nabelungu ukukhala. Angusanga umlungu athosa. Umuthi limited. Jama ka umuthi limited. I don't care what you're saying. But umuthi limited. What break the powers today? Umuthi limited. Abantokoloshi ba limited. Izangoma zi limited. Ngithi mina uma ngabe izangoma azisi limited. Zinamandla njengoba wena umusho. Nabantokoloshi bakhona banamandla. Kusho njalo. Right. Banamandla ekuzeni kuwe bazolana nawe bazokudlisa izinto what. But abantokoloshi babasaba belungu. Ngikhuluma nani ngilalela? Abaye belungu. Ubutokoloshi wakwaya kumlungu wafika wakhama umlungu okuphethe kabuhlungu emsebenzini sesa. Kunebhulu lihlelela. Alikuzwisisi la likuhlelela. Amen. Muntu thulotho ayinungu siyabanungu. Mama kutosha manamandla nali ibhulu liphethe. Nayi induna yomlungu ayifuna emsebenzini. Ithumele ngabatokoloshi. Sana ngakumlungu abatokoloshi. Two. Mama kutokoloshi bakho strong. Mama strong. Wanganamali wena sangoma. Wanganamali wena. Mama wena abatokoloshi bakho strong phela uyazi lento sakho wanganamali. Bishop ushutini. No, mosi wena mama nabotokoloshi abangena inyanga ivaliwe benze yonke into abethetha sifaye ushukumnandi. Bathumele bank absa. Bayongena isikhathi bangeke absa. Bayokulandela imali babuyele le mali. No ngikhuluma nani wena shaya inkulumo. Mali banamali abayelanda imali ebank. Akho ungena ebank. Asaba. Sabunu. That means abantokoloshi bakhona banje ba limited. Baqinele wena ngoba wena awukwazi amalungelo akho. Yeah. Mama abantokoloshi ba strong. Abahambe ukucibelele esikwelede sakho sakamasipala. Ba strong abantokoloshi bakhona. Abahambe oyiciba lebhina kamasipala ezokubaqishela every day. Usola nabotokoloshi bakho lapha
masipala ukucimela abakhona abahambe bayokhama labafana abacima ugesi. Ngeke bakhona bakhama labafana. Noma athi bathi imali egedini bangacimi abadala abafana bazocima ugesi. Why? Because all the powers of darkness are limited. Amen. Limited. So uthi ukuthi uJesu nginikile amandla. Right? Nginikile ini igunya lokuba nyathele ini inyoka nofezela. Nangaphezulu kwamandla sitha anikoniwa lutho. Ngesingisi masebenzise sefa. Behold, I have given you authority and power to trample upon serpents. Behold, I have given you what? Authority and what? And power to trample upon what? Upon serpents and scorpions. Yeah. And physical and mental strength and ability over all the power that the enemy possesses. Yes. Yeah. And nothing shall in any way harm you. Nothing but shall by in any way what harm you. Reassurance, but this is a reassurance of protection. Ngeke wenzeke lutho. Nje makhanda ngeke wenzeke lutho. Ngicela uphinde futhi ukuthi ngeke wenzeke lutho. Nginathatha isango, nithatha ugokomdala sikazoshona. Badlala ngawe baraka. Lesaya sibona ukuthi ungasipusha siwe, wasekuthakatha. Lokho uthi ngokuthi nje ukuthi ugiliti ukuthi nya mara uthakatha wena. Uthatha lo gogo wase next door, ngokuthi uyambona lo gogo uphilile. Right. Okay, Mama no. So what again? There are 3 types of authority. Let's niggas a word. Authority number 1. Ababale. Well, authority 1. Oxosio. Oxosio, this is a Hebrew word. Oxosio. Someone say oxosio. Law, but it's a delegated authority, legal rights, like permission, yama jurisdiction to act. Oxosio. It's a delegated authority. Right. Basically, the power is speed by means of kratos. Associations okay? Kratos. Associations okay? Kratos. This one is a strength, might, and ruling power, especially to force action. Le power a possessor nkulunkulu is reserved only for God. By means of kratos. In Barcelona, kratos. You call it exousia. Then it's meaning kratos. But what the power is 3. Le Bible is dunamis. Associations okay? Dunamis. Dunamis comes from the word dynamite. This is a power by making something like idalamate. But this is dunamis is the power amandla okwenza imangaliso, miracles, signs and wonders. This is ability ukuthi umuntu ofisa umuntu abafile. Umuntu avusa umuntu onenyawo eliwana amthandazele velele enyawo. Umuntu ongaboni mehleni phamthandazela vela amehlo is vale lo muntu loyo apossesse idunamis. uJesu makathi kubafundi bakhe hlalani elokanje eJerusalema nize namukela amandla wayengasho oxosio power wayesho idunamis power wayethi hlalani eJerusalema nize namukele idunamis power amandla okwenza imangaliso because umushumayela mut uyiverify indaba yegospel ngezimangaliso right. But lo 10:19 uLuka mathi bhekani inikile amandla okutremble upon the scorpions is an exousia power. It's not the kratos power. It's an exousia power. Someone say exousia power. So the exousia power amandla esinikeze wona to act on behalf. Right, in the amandla uku-act on behalf. Shilo magama uJesu he's not present. But unikezela amandla ukuthi si-act on behalf of him. Kusho konke sikushoyo sikusho egameni labani lakhe sirepresent abani yena. Shaya uNkulunkulu izandla kakhulu kamuthi. Shaya uNkulunkulu izandla kakhulu. And the exousia power, singavana. The exousia power, when I do study, I was checking with the Ibuya. Ibuya from Adam. What am I niggas le power to it's a radar power. So you know hit masane radar so radar power. We call it radar. It's R-I, it's R-A
DAH, rana power. But moitata uyletha ngapha, it was also exorcio power. Usathane makafika entini nasedini, wafike waroba u-Adam, wamroba le rana power. Wayithatha kuye. Makayithatha yaba ngakuye. Wathi mosala ngama power. Yabona njalo. So ngoba uye manje odominator because uphethe induku yokubusa, yabona. So uJesu makafika uzokwenzana uJesu. uJesu uzokwenza emhlabeni. uJesu makafika akezange ukuzozinto eningi. Uzobuyisela ipower back kubantu. Uzobuyisela ipower back. Why bahlanya abantu babo Old Testament? Because abana power. Why kunemuntu ohlanyayo ozibopha ngamaketamo esemagadara ohlanyayo memezayo osidabula ngamatshe? Because abana power, ithathiwe ipower kibo. So just mageza simple thing bekazoyenza. After vukile ekufeni wathatha amandla esitha, wathatha amandla kuSathane, bekazo deliver the exorcio power back kubantu ukuthi nawo amandla ngwabisela kini, sengimbiselele amandla awathatha uAdam, then wabuyela ezulwini washiyana lamandla. Lamandla asinikeze wona amandla oku-enter endaweni yakhe. Thina la sibe khona sime endaweni kaJesu. Si representa uJesu. Sinikezwe igama lakhe ngoba si representa yena. Sanikezwe amandla ngoba si representa yena. Enzani lamandla? Lamandla amandla okushintsha izimo ezingashintsheki. Lamandla amandla okukhuluma uenforce iauthority izinto zenzeke. Lamandla amandla protection. You think I gonna eat or eat and like in the olden days, everybody from Takata, they got Takata away. But because so silly, so surrounding a man, come on, tell them I'm surrounded. So surrounding a man, Nicola Bazalo. La man ends the second around you. I would give us a citizen of Tagat by a Sama, Marabamanga, by a pound, by a basic camera can sue, by a basic camera can do me, by a basic camera can Sangomen, Marakita Sayo, I will say Lento, Abayan Shaw. Abasula kuthwena unamandla, abasula kuthwena ungcono, abasula kuthwena ukhonza siyesiyayo, basula kuthwena uthema uphakamisa izandla wathola le exorcio power. Listen, when was that not? Yeah. Namuntu slender by nature. Yes. Lo sisi lo mara ngasuka manje ame lapha phezulu endleleni amisiroli ngamnyethela ngampithiza lo batheka ngadlula ukumpithiza. Why? Because akagqokanga naked. Mara lo sisi mangahamba utrainer abe traffic cop, a graduate, and niggas is Steve Gates who's a traffic cop. But nigga the uniform, John Mom Topi. And when people come to from Paris like so trade. Paris like so trade. Once I go uniform, no. No. Mama figure armor, a 4-way, yes, a 16. And Missy Roll, and Miss she takes you on and she in. Won't come to Yam. I got Miss Auye. Hey. Miss ye my bitch. Hey, Gosiam. Hallelujah. Go, Ulama Posageko, Malama bitch. I think to know Lama Pos. Lama bitch, I think to know Moose. Everybody must listen to me. Gimnane Mumzimba. Maranfale Gunglalela. Hayi ngoba nilalela size yomzimba nilalela amabheji enginike wona. Lama bheji ashuthi mina ngibuye embusweni. Uma ungangilaleli ngingabopha.
uma ungangilaleli ngakufaka ejele, uma ungangilaleli ungalala soboshe ubaliwe. Nikhona bazalwane, so sikulalele lo ntombazana omncane kangaka ngenxa yamabheji. Nawo amadimoni awakulaleli ngoba esaba umzimba wakho, ekulalela ebona amabheji obeke. Hey! Jesus. When you speak, you don't speak never with namandla. You speak ngoba kunamabheji onike wona. So Satan makabona amabheji uthi salute captain. Vele ufanele ukukhuluma ngoba wena wasenzilisweni. Shaya ukhuluma izandla ngikuwe. This one I need to do. It means I need to source your power. Tell your neighbor, go to source your power. Source your power. Mandla. Only yes, I want to delegate you. So authority that is to be delegated to you by Christ Jesus. He was so sincere. So starting sagini. Sagin sonke. Uma wena sisi uyi-1. Istart sakho sagin stipende kuwe uyi-1. You can defend the start sonke uyi-1. Kunabathakathi abangathutha nje stratini sakini bethuthiswa ukuthi kunomuntu la. Lo makathandaza ulimaza ikhoma zethu. Kuthi ake sibuke isize yakhe intombazane encane nje. Mara yenze inamandla embathise wona. Semakane ngibathiswa amandla, ngibathiswa amandla. Ngibathiswa ama-asha apha ama-asha kodwa la emhlabeni la esonto lethu safanele sifundise. Sokuqala kusabambela umzalwane. Sokumanyaka mama nje asha sidengile futhi. Shaya ukolo kuzandla kakhulu. Semakane ngibathiswa amandla. Semakane ngibathiswa amandla. So yiwo namandla alandiwe manje ku-Adamu. Lawa ahle ku-Adamu aphinda abuyiswa nikezwa thina. Nikhona bazalwane. Now mabe umuntu upossessed namademoni, unamademoni kuye. Yini ezamademoni angilale bayithi kunephumane kuye. Yini ezojana. Amademoni awasabi mina. Abona because amademoni are spiritual. They can see ukuthi ngiphethe imendlela. No, nina niyibona. Nitukabula sa 18, angisunkabula sa 18 ninadomo, ngisunkabula sa 18. Ngisunkabula sa 18. Nginemendlela. Nginemendlela esibekwe kimi. Abakamoya bayazibona. Kodwa abenyama bazibona. Abenyama bathi ubani lo? Bathi umaniki lo. Bathi uzalana namathuma lo. UJesu basondala kwimali ekuthetha ama-miracles. Bathi ubani lo? Asomfana Joseph lo. Kasema bathi mama kaSumaria. Kanti ahlale eGalile. Because why? They fail to recognize imendlela ezibekwe kuye. Kuthi noma ezala uJoseph mara kuneyimendlela ezibekwe phezu kwakhe. Tshela makhala ukuthi nginemendlela ezibekwe phezu kwakhe. Tshela makhala nginemendlela ezibekwe phezu kwakhe. Tshela makhala bamsilisiwe nginemendlela ezibekwe phezu kwakhe. So lamandla abekela kimi. Lamandla lawa yilamandla engifike ngibona ifamily yami imadlakadlaka. Bese ngamandla ezwi bese ngiyachinja. Ngichinje le family. Oh no, ngizwa ukuthi ngishintshe le family. Ngithi mase ngisinzile na alright because sengifundisiwe ngiyazi ukuthi la le family ngashintsha ngamandla. Ngithi no okay from now on akusazoba khona idaba kule family. From now on akusazoba khona abantu kule family abahluphekayo. From now on le family yaphuma emkhukhwini. From now on the family yaphuma ama-drugs. From now on the family yaphuma etekule khona abantu abathola abantwana bangashada. Ukusukela manje le family yashada. Le family mangisho njalo lesimo asilaleli mina, silaleli imendlela ezibekwe. Chema kanina manje lezina manje. Kube ngoba sengiyakhuluma manje sengiyakhuluma. Ngithi change is taking place. Change is taking place. Prepare was enough. Suffering is enough. Suffering is enough.
It's enough to suffer. This family shall never ever suffer. Le family akusayuba khona amahlanya. Le family akusayuba khona abantu abadisabled. Kule family akusayuba khona abantu abahhandicap. Kule family lekuyo akusayuba khona izangoma. Kule family akusayuba khona abantu abaphasayo. Ngegama likaJesu, I strike the way. Shalom kumizana. Yini ofuna ukuyibona kule family yakho? Yini ofuna ukuyibona kule family yakho? Yikhulume. Musubuye ePitoli ufuna isiprofeto. Anankinga lukuye ePitoli, but manje wena lithi bona kudingeka umuntu ozogibela indiza aye overseas. Udinga umuntu ozangaphela lithi izwi lisemnoyeni wakho, lisenhlizweni yakhe emnoyeni wakho, okuyizwi lokukhona. Tshela ngiyakhuluma manje kulo nyaka usuphela lo, izinto zami ziphethe. Enough manje, angidingi ukuhlaba imbuzi, ngiyayitshintsha izinto zami ngomlomo wami, ngoba amandla okuphila namandla okufa alayile mina. Come on, talk to me now. Come on, talk to me now. Njengoba ziyajika izinto ziyajika. Njengoba ziyajika izinto ziyajika. Liyajika le vile. Sebahlekile kwanele manje. Sebakhulumile kwanele manje. Sebashilo konke kwanele. Sesiyajika izinto manje. Sekuyajika izinto manje. Labantwana bazokhula, bazofula labantwana. Labantwana bazokhula, bangakhela umuzi engizohlala kuwo. Ngegama likaJesu ngiyaconfessa, abazokhula babe useless, abazokhula babe nothing, bazokhula bangenzela izinto ezinkulu. uJehova nabo uyamduduza. Uthulele wangasho something. Uthulele wangasho something. Why ungayibizi le nqola yakho? Why ungawubizi lo muzi wakho? Why ungawubizi lo mshado wakho? Why ungayibizi le bazari yakho? Why ungayibizi le university? Why ungayibizi le zinto ezifunayo? Ngoba unamandla. Social power. Sometimes izinto uzibiza udlile. Sometimes uthatha ukudla ukulahlele. Ungene ukufastile. Bese uzibiza manje usemandleni. Ukuthi ufastile. No fast ukukhuphula ifaith yakhe ngaphezulu. Bese uyadeclare ngegama likaJesu. I declare and I decree in the name of Jesus. It shall come to pass. Konke ngikushoyo kuyakwenzeka, kuyabonakala. Then after you declare, Baba, after you declare these things, then you wait and see. You see? You wait and see. Because the Bible lithi Bible uJesu wakhuluma nomkhiwane. Umkhiwane wayithulela ngoba sengathi kwenzeka nganext. Lithi ngamomuso, mama bandlo nabafundi bakhe bathola umkhiwane ubunile. Sometimes you speak uthule uthi yeah. Kube sengathi kwenzeka next. Wait and see. Wait and see. Musibona ayenda isebenzi. Lithi baba kundlula izulu, kundlula umhlaba kodwa amazwi akhe ayokuma kusibe phakathi. Lithi let every man be a liar but let God be truth. So uNkulunkulu mina ngiwaqamba mama. Uthi bonke ngishilo kuyokwenzeka. Shalom uNkulunkulu sakhe. Ngiyadeclare kulabantwana laba ngegama likaJesu. Ngiyadeclare kulabantwana laba. Akekho ozoba sidakwa. Akekho ozoba sifebe. Akekho ozolahleka endleleni. Akekho ozodla inyawupe. Akekho ozolahleka. Akekho ozophuma endlini kaJehova ayikwenza izinto ezinhle. They shall be a blessing to their families in the name of Jesus.
And I decree and I declare by the exhaustive power. Yitshele ukuthi wena unamandla kuna. Yitshele le today wena hey ngine exhaustive power me. Nginikezwa amandla ngaphezulu kwakho. Tshela lo Satan ome phambi kwakho Satan unamandla wena. Mina nginamandla phezulu kwakho. Ngiyadlula la. Uzomthola ngale. Ngilento wena ngeke ngibe yiyo. Oh, come on, talk to me now. Share the Come on, declare izinto oyidingayo. Simele nyawo, simane nyawo. Khuluma izinto oyidingayo. Khuluma ke manje. Lalela, under this atmosphere, khuluma, khuluma.